anger is very, very dangerous. Idemoni lentukuthelo alizelanga ukuzoba umngani wakho, kodwa idemoni lentukuthelo lizele ukuzoremove izinto ezithize ezibhilonga kuwe on a rightful uzona, kodwa uzokwazi ukuba nazo ngenxa yedemoni le-anger. Idemoni le-anger liphethe ukudikila phakathi. Idemoni le-anger liphethe umlomo omubi, likwenza ukhuluma izinto ongade ngafanele ukhulume. Idemoni le-anger, idemoni le-anger lenza ukuthi ulahlekelwe ifamily, lenza ukuthi ulahlekelwe ama-friends, lenza ukuthi ulahlekelwe injabulo emsebenzini. 2, liyayilimaza icapacity yokucabanga kwakho. When mawi-cloud ye-anger lenza ukuthi ungacabangi properly. I-anger ingakwenza ukuthi ukhumule manje uthi mina anginandaba namuntu. I-anger, i-anger iphethe ubuhlungu bodwa. Idemoni lentukuthelo lifuna ukuthi u-understandwe. Kunabantu phakathi kwenu ekufuna ngabe babetha empilweni. Idemoni le-anger lamtshela ukuthi idikile into oyidingayo. Leli demoni le-anger lithi vedane uyidikile into oyidingayo, uthi anginandaba, ngeke ngaphili, ngekho ngisazoqhubeka ngiphile. Lifuna ukuba angathi wena unga-understandwa wena wedwa all the time. I-anger yenza ukuthi ukleme namalungelo nala engekho khona. I-anger yenza ukuthi ulwe nabantu abangalwi nanawe. Yenza ukuthi uphile ezinsolweni kube kungonakele lutho. Yenza ukuthi ikuprofethisa ngishamanga. Leli demoni lenza ukuthi ixokozele, ulwa naye yonke into ekhona. Namhlanje uya-understand, kusasa u-understand. Ake ngiliwone leli bandla kulona idemoni lanamuhla lidala. Kwake kwaphuka isivumelwano phakathi kaNkulunkulu noMose. Asiphulwanga ukuthi kwase kufika isikhathi sikaMoses, kodwa is because of i-anger. I-anger idestroye ibandla, yadestroy imindeni. Kunemindeni engangenelani ngenxa yedemoni le-anger. Umuntu onedemoni le-anger ufisa ukuthi kuze kube khona abantu abathi miyekeni sesiyam-understanda. Akekho kwazi ukukutshela amaqiniso akhulume nawe because unedemoni eliyinkinga ele-anger. Abantu abaseduzane kwakho bahleli ngokuqinisela, bahlala ngaso sonke isikhathi begadela ukuthi moke wathi usebenze njani manje, ngoba wena uya-understandwa all the time. Yabona mawusuke wathi ukuthela uve ujuluke unuke same time, futhi awusenendaba nalutho ngoba leli demoni liyingozi. Leli demoni limlimazile uNkulunkulu ophila ngaphakathi kunina. Ulimele uNkulunkulu wenu nakuba nithandaza. There is a certain level engasakwazi ukufinyelela kuyo because of anger. I-anger yenza ukuthi ungabi nandaba nalutho. Akukhathaliseki usekukhulume bani. Umuntu onedemoni le-anger lentukuthelo akahlaziyi lutho. Mekahlaziya uvetane nje acabange 2 minutes. Into ecatshangwe umuntu onentukuthelo wazi ukuthi yena yedwa right. I-anger inobulima obude bantwana. Umuntu ophila nedemoni le-anger unobulima ahamba nawo. Ubulima bakhe akaboni nabantu abawusiza empilweni yakhe, nabantu ababalekile kuye, akaboni lutho. Engadestroya kwasani ngoba ethi akafuna umuntu, kanti akekho hayi ukuthi abekho abangamfuni. I-anger imenza ukuthi afune uku-understandwa yena, kuzwe yena. uNkulunkulu ukhulumile phakathi kwenu, but izinto ekhulunywa uNkulunkulu azenzeki phakathi kwenu ngoba umoya wenu uhlala uyaluza all the time.
akulimazi wena wedwa. Leli demoni liqala kuwe lize lehlele kubantwana, lehlele to everything, lidestroya konke, liyingozi and lihlasela bona abathandazile. Funa izinto zikaNkulunkulu ezikhonyiwe zingafinyelele esiphethweni sazo. Leli demoni likwenza uhlale wedwa, ungavakashela umuntu namhlanje avuke ekuseni ahambe ngoba akakwazi mongazivetana, likwenza ukuthi uve ujuluke ngonakele lutho. Lingakwenza ukuthi ube nezingane all the time ngoba liyamthanda umuntu. Leli demoni liyathanda ukuthi malingene kumuntu abe nezingane because akukho la uzinza khona. Leli demoni lenza inhliziyo ibe lukhuni. Liqapheleni, liyingozi futhi liyathanda ukushiyana leli demoni mase likwenza isilima kahle. Engavetana valelise manje unqobile ethi sengiyahamba manje 2 days bese sephindile uyabuya, mase buyo sehamba dugudla ngendonga. Alifuni futhi leli demoni uthi I am sorry. Liyingozi.